Mvoteleni uLokhunjana uPeter Groenewald abu president wale South Africa. Ngiyabona impela iyatrenda leyo into. Mvoteleni uGroenewald. Mvoteleni bayilokhu nje bayicazelane eSouth Africa. Ihambi iWestern Cape. IOrania ibe iCountry ibe yizwe ngokusemthethweni. Bavoteleni nibone ukuthi sizoqhubekani sibe neaccess to iLokhunjana ama-beach lapha eCape Town. Bavoteleni uGroenewald. Bavoteleni. Vele bakwimission kuyimanje. Bakwimission futhi angiyiboni inhlangano ezokwazi ukuvimba lolu lwandle oluzayo manje. Bakwimission enkulu, very big mission. Ngibona mina ukuthi silele kwamanje. Bakwimission labantu base-Israel behlangane neMelika nayo iWest bakwimission nje lapha ikakhulukazi kwiCape Town. Bakwimission enkulu. Enelento vese bayiphusha ngamabomu ukuze igama la Peter Groenewald liqhame kakhulu. Kadeni naleli page ukuthi somandla something ipage leli la TikTok. Linobungozi leli page. Kadeni leli page. Bantu bakithi basemzansi bafowethu ngiyacela ningasidayisi kube lungu. Ngiyazi ukuthi ama-politician, ama-leaders osopolitiki asen-frustrate kangakanani, asen-disappointe kangakanani. In fact, as-disappointe sonke, futhi asifeyile sonke singabantu basemzansi. Whether uyi-middle class, whether ukhona itoho nalo, kodwa eqinisweni sonke singabantu abahlukumezekile, abafeyilwe ngama-politician. Asifeyile ngisho emthethweni esiphila ngayo la ezweni lethu. Mawungeza nje kwi-crime eyigebengini mawuthi uyabheka ama-politician wethu asifeyilile kakhulu kuleyo ndima leyo ebugebengini. Uthi uza ey'ndabeni la khona sihlukunyezwa khona ngamabhenke, sihlukunyezwa khona ngama-insurances, sihlukunyezwa khona izinto ey'ningi ey'ngama-system othi mawuthi uyayibheka mawusubhekene naleso simo leso uthola ukuthi uyithuka impilo yakho nje ishicileleka phansi, ishicilelwa ama-system ongazi ukuthi abantu abamnyama nje ngoba be-in power nje bawayekeleni bengawashintshi. Ngiyazi ukuthi ufrustrate-ke kakhulu, uhlala mhlawumbe emkhukhwini, unendawo kodwa indawo ohlala kuyo indawo encanyana nje. Uyafisa ukuzama ngisho ukulima, uyafisa ukuba nemizamo ongayenza mawungathola indawo kodwa akwenzeki. Indawo ngeke uyithole indawo, ziyabiza indawo kodwa ekufeyileni ama-politician kuloko akusho ukuthi zamani indlela ukuthi-hand over kube lungu. Iyekeleni nje leyo ngqondo leyo. Iyekeleni leyo ngqondo yokufuna njengamanje ukuthi nithi bonke abantu abamnyama, onke ama-political parties abantu abamnyama ngeke asenzele lutho. Akunamuntu futhi umuntu o-competent, akunamuntu o-capable, akunamuntu ohlakaniphileyo onobulida ongasiweza noma ongenza impilo zabantu abamnyama zibe better. Nina ngokusobala manje nithi nikhomba ukuthi niyabhilivela ekutheni ibala lomlungu lisho lukhulu. Niyabhilivela ekutheni umlungu udinga ibala lakhe kuphela. Mkhani abe validated, abe verified ukuthi ulungele ukuhola noma ukuba phezulu. Niyaqinisekisa nina futhi lokho. Entweni ade niyiphika niyilwela nani kodwa njengamanje niyayiqinisekisa ngoba njengamanje khona abantu abaningi eningabatrayanga, baningi ama-leaders esinawo bese sithembile ukuthi ngoba kuliwa ne-corruption sesidiscavile ukuthi i-problem esinawo kule country mainly i-corruption. Sesilwa nayo situsa ngisho abantu abalwa nayo njengobaba uMkhwanazi sithi siphekwayo njengamanje. Sisephekwayo sinjalo sibona ama-changes, sibona imiphumela kodwa nina njengamanje phekwe emizamo engaka senithi njengamanje hayi akushiwe phansi leyo mzamo le, akekho umuntu omnyama
right, akekho umuntu omnyama ogood, akekho umuntu omnyama ongaba umholi, akiwe nikubelungu. Kwakubelungu ukuthi kukanjani awunandaba uthi akiwe kubelungu ngoba bangabelungu. Manje ngithi ayibona leyo nto le enisifaka kuyo ukuthi yinto awuthi kanjani. Kodwa ke enginganitshela khona engininxusa kukhona futhi iyekeleni nje leyo nto leyo. Ngiyazi abaningi manje bese bephuma umkhankaso ba-mobilizer ba-campaigner bafuna ukuthi bethe abantu abavotele i-Freedom Front Plus. Bafethu iyekeleni leyo nto, nisibuyisele emuva singabahlali basemzansi, nisibuyisela emuva. Ngisho izifiso ebesinazo ngale country, izifiso zokuthi ngisho sizama ukuvula amakhampani, baningi abantu abamnyama abagudi abazama ama-companies abaney'fiso ey'nkulu ngama-companies wabo. Kodwa niyazi ukuthi ukusayina up kule idea lenisayina ini kuyona nizowashutha down lawo mabhizinisi alabo bantu labo, ngoba belungu into yokuqala abayenza uma bengena ukudominate, futhi ukudominate kwabo badominate ngokwekhala ekutheni basiza abantu bakubo, nanokuthi futhi izinto okuyizona ey'thwala i-country ney'bamba i-country ey'ngama-pillars e-country benze sure ukuthi iphathwa yibona. Kuyinamhlanje bengakuxoxela abakwi-space se-property, kuke kwaba ney'nkinga ey'nkulu ebeyivela lapha kwa-Property 24 ukuthi abelungu sengathithi banakho ukuthi umuntu omnyama kwi-real estate akakwazi ukudayisa inakhunjani i-property yakhe ku-Property 24 kuba ngcono mawumlungu, bakuphasisela mawumlungu. Ziningi izinto abelungu bala eMzansi abasikhombisa ngazo ukuthi kahle hle makuwukuthi ba-aligna nathi bubabona bekanye nathi, ingoba basuke befuna ukwakha i-majority beshawa ukuthi bayi-minority in whatever idea esuke ikhona basuke befuna ukuthi vele bazoshawa ukuthi bancanyana. Vele kumele into yokuqala, istep sokuqala ukuthi ba-recruit abantu abamnyama. Istep sokuqala ukuthi ba-recruit abantu abamnyama ngoba bayazi leyo nto ngeke yenzeke ma ukuthi bazoyimela ngokwe-race yabo. Ekubeni ama-ideas onke abanawo nama-beliefs abanawo angawabo futhi abaguquki kuwona. Ngisho ilendi abelungu abafuni nelendi, futhi ngokusobala bakufihli lokho kwayona leyo Freedom Front Plus. Ngisho eParliament baze bathembisa ngisho umzansi ukuthi bawuyisa ngisho e-America baye-challenge leyo nto ngisho kwi-international court ukuthi iyeland, ngokuthi avela abafuni neland namabhizinisi amakhulu abaningi nje labathi umhlaba abelungu ababuyeleni power. Kodwa ngiyakutshela ababoni ngisho kulenta kulokho abanakho, ngisho kuma-profession abanawo, ngisho kumabhizinisi abanawo, abazi ukuthi ngalelo langa bawe basayine up ukuthi ashabalale. Ngoba umlungu ngisho ngathi ukhuluma iy'ngisi ey'nkulu kangakanani noma ngathi une-degree enjani, umlungu ngisho ukhuluma nje akakuthathi serious. Mina-ke ngibe nenhlahla-ke ngibe expose ukuhlala ukuba kwi-environment yabelungu la khona ombona umlungu ngisho ngaba kwi-position eyi-1, ngisho ngazi u-appointwe ukuthi umlide ube kwi-position a-reporte kuwena umlungu for the fact ukuthi uwumlungu. Akayibelieve naleyo nto leyo ukuthi iya-exista. Ngisho ekhuluma nawe, ngisho ephila nawe, uyambona ukuthi lo nalento akayithandi ukuthi mina ureporta kumina. Abelungu vele abayifuni ukubona umuntu omnyama engaphezulu kwabo. So leyo nto leyo, by allowing those, nizobe allow yonke irace yabo ukuthi ibe ngaphezulu komuntu omnyama, idominate. Wese sisebenze kangaka singabantu abamnyama bema-university, abantu abamnyama begraduate inyaka nonyaka betshengisa ukuthi njengamanje bafundile, bakwazi ngisho
ukuphatha wona amafamu abeziwa njengokuthi awabelungu sebetshengisa ukuthi abantu abamnyama ba-capable bakwazi uba ngama-CEO amakhampani amakhulu bakwazi ukungena kuma-profession amakhulu abelungu kube yibo begcine bebe ngaphezulu kwabelungu lento bese siyibiza nge-black excellence. Njengamanje sifuna ukuyichitha futhi la khona umuntu omnyama ezobuyela phansi aholelwe imali ephansi nento akayiyo ibukelwe phansi nento akayaziyo ibukelwe phansi aphenduke ngisho imfundo yakhe igcina ingasasho lutho. Nifuna ukusibuyisela lapho ngoba sesisebenze kanzima ukuphuma kuleyo nto, nina nisafuna ukusibuyisela lapho. Bantu abamnyama lento enicabangayo nicabanga into ewesi, nicabanga into ewesi. Kungcono besazama ukulwa necorruption la khona ekuzovela khona abantu abamnyama abacapable angimele balide lo government. Ngayi ukuthi nina ngokuthi nifrustrated ama-politician eniyikhethele wona ngemsangano yenu, kodwa njengamanje senifuna ukubuyisa abelungu manifrustrated yilawo ma-politician. So yekelani ukuba selfish ngokuthi labo ebenibakhethile abayenza lento enifuna, senifuna nivele bantu baseNingizimu Afrika, ngiyazi ukuthi how frustrated are you. Akudlala ukungasebenzi, ukuhlala ekhaya unaney'ngane kumele wondle umndeni wakho awusebenzi. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu kangakanani ukuthi unonkosikazi ukubheka emehlweni ney'ngane kanjalo zikubheka emehlweni uze ube ney'ngxabano nonkosikazi wakho obona kahle kamhlophe ukuthi uma bekuwukuthi kunemali la zonke lezi ingxabano beyizoshabalala beyingezokubabikho. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu kangakanani ngisho ukuhamba estradini nokuphila endaweni nomakhelwane nokungena isonto nokuhamba lapho nje kuhlangene khona imiphakathi uthola ukuthi uyazizwa kwanawe ukuthi uphansi, uyazizwa ukuthi uphansi. Ngisho into oyikhulumayo akekho nongayithatha serious, akekho nongayibhiliva into oyikhulumayo ngokuthi isimo sakho kwezomnotho siphansi. Ngiyaku-understanda lokho, ngiyaku-understand ukuthi kubuhlungu kangakanani lawo mzamo emncane obuyizama usufundisa ingane yakho e-university kodwa ibuye ingane yakho izohlala ekhaya kanye nawe, iphinde futhi yondliwe uwe, iphinde nama-cosmetics wathole kuwena. Ingane kumele ngabe usubona ushintsho kuyona, ushintsho oluzokwenza ukuthi nakuwe sometimes impilo yakho ibe ngconywana. Lezo zinto ziyafrustrate, zifrustrate kakhulu ngokuthi zenzeka esikhathini la khona bese sithi sikhululekile, bese sithi siphumile eGibhithe lapho ekade hlushwa khona abelungu, la ekade khona sivinjelwa abelungu ukuthi imiqondo yethu isabalale, nano sivinjelwa abelungu ey'ndaweni ezinye ukuthi sibe ne-access khona. La khona sekuphethe khona umuntu omnyama onjengathi owazi usizi lwethu ngokuthi naye uphuma kulo, owazi ngisho isiko lethu, owazi yonke into ngomuntu omnyama. La sekuphethe yena uthola ukuthi lezo zinto ziba even worse. Ngiyayi-understanda lo frustration, kodwa leyo ukuthi nithi nifuna ukubuyisa abelungu, no. Leyo ukuthi nithi nifuna ukubuyisa abelungu ni wrong, niyiphathelwe i-frustration, ukudangala nakho konke ubuhlungu enibenzwe ngabantu abamnyama, kodwa indlela yokuthi nenze i-revenge against bona niyenze ngaleyo choice, ngicabanga ukuthi nenza into worse than anything. Abelungu abakufihlile ukuthi umuntu omnyama abamthandi, abakufihlile abelungu ukuthi umuntu omnyama abamthandi, futhi abelungu banike phela i-opportunity. Into yokuqala bayoyicollapse, abayocollapse
abantu abamnyama sebephezulu bayobathatha bebabeke phansi. Ngisho imboni zokuhweba la khona ekuhweba khona abantu abamnyama makuwukuthi imboni eyenza isense nebalekile kwi-economy abelungu bazovele bamnakhunjani bamterminate noma benze sure ukuthi umuntu omnyama bamkhipha out kuleyo sector leyo. Ubone ngisho amabhizinisi agcwele abantu abamnyama kuyimanje bevunwa nabo ilento ye-BBBEE ebenza abantu abamnyama bephoseke bengene kulezo imboni and ubone ukuthi hawu nangu usibanibani useyimillionaire, nangu usibanibani use powerful, useqasha ngisho abantu abawu-200 abawu-300. Kodwa leyo nto leyo mangathiwa abelungu bayabuya baba in power bayoyicollapse leyo nto leyo. Bayoqala nje bevusa ama-system azokwenza ukuthi umuntu omnyama angacomply bese bamshaya phansi. Bawuzama ngayo yonke indlela yokuthi ba-attack-e umuntu omnyama nango-SARS bamshaye phansi umuntu omnyama. Lawo ma-sector abuyele kubelungu, aphathwe ngabelungu, bese kuyenzeka lento oyicabangayo yokuthi uthole umsebenzi kumlungu. Leyo nto oyicabangayo ngiyazi uyicabanga ngendlela yokuthi ulambe manje, ufuna isolution yamanje, leyo ukuthi mawunikwe nje umsebenzi. Leyo nto ayilutho compared la khona kubulawa yonke into ewumuntu omnyama ukuthi ingabi ilutho. Kukhulunywa ukuthi imisebenzi siyayithola kumlungu kuphela. I-agenda yabelungu nemission yabo ayikazi ishintshe. Uyibona ngisho ko-Elon Musk phezulu, uyibone ngisho ko-Trump phezulu. I-agenda yabo it's a global mission yokuthi yonke into ewumlungu ifayitha ngayo yonke indlela, bayafayitha ukuthi badominate umhlaba wonke. Futhi umuntu omnyama abamuthandi umuntu omnyama. Yonke indawo angikhulumi mina ngokuthi uzongibalela umlungu ozwana naye somewhere, mangikhuluma lento le ngikhuluma nge-majority yabelungu. Lento ye-racism ise very active eMzansi. Ise very active eMzansi. Ngabe ngcono kube nisho leyo scenario sekungconywana i-racism la eMzansi. Manje ukhuluma weba i-racism ise very active eMzansi uthi wena ufuna kubuyele umlungu. Ukhuluma la khona kumele ke manje mabebuyela benze sure ukuthi i-sentin eyabelungu kuphela. Maye ngekho indlela okukhipha abantu abamnyama abaphinde bakha amanye amadolobha akuzoba ngawebelungu kuphela. Nezikole makuwukuthi ezinye zezikole bese bengenile abantu abamnyama okungenani ngakho ezinye eyizoba ngezabelungu kuphela. Nama-university ngokunjalo. Ngisho ama-beach la ibhukuda khona abantu phambilini bekuyinto yabelungu le. Ngisho iqiwi besazi ukuthi abantu abamnyama siqale manje ukuthi ukwazi ngisho ukuthi uye esiqiwini bekuyinto yabelungu le, kungeyabo futhi kungeyabo kuphela. Nalento yokuthi abelungu beyibuyise into lapho khona bukhoma be-divide be-segregate abantu. Abelungu bacacisa ngisho kuyimanje bengekho in power ukuthi bona impilo abayithandayo abayithanda ukuthi sibe segregated. La khona abelungu bephila bodwa nabantu abamnyama bephila bodwa. Ngicabanga ukuthi bafowethu asazi ukuthi sifuna ini. Asiyazi lento esiyifuna ukuthi sifuna kube kanjani ngoba abelungu bayidemonstrateile lento
very recently ngabo my 93 before 1994 bayidemonstrateile namanje sasele eindaweni eziningi la khona bebeyitshengisa ukuthi lezi zinto ezethu nina le ngisho education ngisho ama career athile bekwazi ukuthi lana umuntu omnyama ngeke abe yilokho. Ngicabanga nababe ngamaloya ngalesa sikhathi bebeba ngamaloya for the fact ukuthi bebe ngama representative race omuntu omnyama not ukuthi bebeqondilwe ukuthi babe ngamaloya. Bekuba ukuthi phela ngeke umlungu amele umuntu omnyama ekhothe. Kungcono ukuthi sifundise abayifew abazokwazi ukumela abantu abamnyama bakubo. Bekuyileyo concept maybe. Kodwa engakutshela khona lento eyifunayo into ezokusiza nje ukuthi ukhona ukulala udlile kodwa ekutheni ube ngcono ngoba remember abantu abamnyama babhedi bonke. Bakhona umuntu omnyama ongaqasha ukhona futhi umuntu omnyama ongenza impilo yakho ibe ngcono uma yakhe isingcono iyakhe isingcono. Manje nina ngokufelwa ama-politician achuzwe yini ngemqondo yenu futhi ngokuthi asenifeyilile asenidumazile senifuna manje ukuvele nishintshe everything instantly ninika abelungu. Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Kunebantu lababona ngazuthi la South Africa sesidinga president yemlungu, bantu sebakhathele ama president abantu abamnyama labangasidi ngalutho labangasendeli lutho, they only care about their pocket. Bantu bathi it's time ukuthi kuvotelwe lo mlungu lo. People are just saying what it's time ukuthi avotelwe lo mlungu lona bekwa be president. Sike sibone ukuthi masiyophathwa mlungu kuyoba njani, but some are saying ukuthi kunebantu bafuna ukusithengisa tuke belungu kanti bafuna ukuvotela belungu. Do they know ukuthi mase bavotela belungu esikhona kuya kuma beach bo Cape Town sekuyongena belungu kuphela? Abantu nje labanye abayithandi lento ukuthi kuvotelwe mlungu as a president yase South Africa. Do comment your thoughts down on the comment section. Do you also think ukuthi siyadinga president yemlungu mhlambe nawe ubona kungumbhetho lokho? Mna nawe sidobonana next time. I'm signing out. Goodbye.